ngingachitha isikhathi ngicela ukuya ezwini kuyinkonzo yomama izwi lethu esizolithola lilapha encwadini kaGenesis 21. Haleluya. Amen. Ngizoqala nje ukufunda u14 wakhona incwadi ejwayelekile wathi enhlizweni yami kuseyinyanga yomama iye yavuka le ndaba ukuthi eyibo siwomama abanye bethu abakaze bahlangane nezimo ezinzima baphila kahle nje. Abanye bethu baphuma ezintweni abangathi mabekutshela ngazo ungakholwa uzibuze wena ukuthi hayibo ingaphila kanjani uma ngingangena esimeni esifana nalesi. Incwadi yethu Genesis 21 ala ukufunda verse 14. Haleluya. Amen. Abanye abantu ke bazalwane bayakwazi ukuthwala izinkinga zabo bazithwalele bona okuyiphutha ke ekuyenzeka sithi maseseyingeni sicabanga ukuthi fanele sithwalele thina. Kanti ngaleso sikhathi fanele sisondele kakhulu uNkulunkulu sitshele uNkulunkulu ngeenkinga esibhekene nazo. Haleluya. Amen. Abanye abantu ubabona ukuthi babone be-strong Haleluya ey'ntweni ezibehlakalele. Amen. Hayi ongathi akuzwelanga kanti akunjalo. Baqiniswe izinto ey'ningi asebedlule kuzona izona ezibenza babukeke be-strong kuningi kakhulu abaphuma kubona izimo ababhekene nazo mhlawumbe ngalesi sikhathi asifiki kwisisindo sezimo asebedlule kuzona. Haleluya. Izwi lethu lifundeka kanje bazalwane. Siyayazi le ndaba ngokuthi ubaba uAbraham akamtholanga umntwana ebusheni bakhe kodwa uze wathola umntwana esemdala. Haleluya. Uqala uAbraham uthola lo mntwana ke esizofunda ngaye la namhlanje. Haleluya. Obizwa ngoIshmael. Haleluya. uAbraham wavuka ekuseni wathatha isinkwa nembaba yamanzi wamnika uHagari ekubeka ehlombe lakhe kanye nomntwana. Wamukisa wahamba wazulazula ehlane laseBerisheba. Amanzi esephelile emvabeni waphosa umntwana phansi kwesihlahla. Waye wahlala phansi ukhashana phambi kwakhe kungathi ibanga lokuphosa umcibisholo ngokuba wathi ngingebone ukufa kumntwana. Wahlala ngaphambi kwakhe waphakamisa izwi lakhe wakhala. Haleluya. Amen. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari sezulwini yathi kuye kuyini Hagari ungesabi ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamise umfana umbambe ngesandla sakho ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu. uNkulunkulu wavula amehlo akhe wabona umthombo wamanzi waya wagcwalisa imbaba ngamanzi waphuzisa umfana. Haleluya. Baba izwi lakho leli khuluma ngalo uNkulunkulu wethu. Wena uNkulunkulu obona la singaboni khona. Wena uNkulunkulu owazi izinto ezingabenzeki babona amandla thina sibona ngoba sezenzeka wena ukade wazazi. Khuluma ke uNkulunkulu inhliziyo yakho abantwana bakho besazolalela. Letha Nkosi umyalezo ophelele ovela kuwe kweyakho inhliziyo egameni kaJesu. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ukuthi wena uNkulunkulu onakekelayo uNkulunkulu olalelekayo. Simi phambi kwakho Nkosi ekuseni ngoba sizithoba sifisa Nkosi ukulalela ukukhuluma kwezwi lakho namhlanje uma Nkosi ufisa senzeni noma usiqwashisa kukuthi. Siyabonga egameni kaJesu manje kuze phakathi. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Bazalwane siyazi sonke ukuthi uAbraham wathola umntwana esemdala wayelabo 80 something ngalesi sikhathi uHagari emtholela lo mntwana. uHagari beyisebenzi la kababa uAbraham esebenzi nje iminyaka eminingi ebasebenzela. So ngelinye ilanga unkosikazi uyabona ukuthi ayesesibadala baba vele lo mntwana ngeke samthola. Unganjani ukuthi ungene kwisigcilakazi uHagari ukuze akutholele umntwana. Haleluya. Bayavumelana ke uHagari noAbraham. uAbraham uyamazi uHagari azakhulelwe abesethola umntwana. Yonke into ke bazalwane ihambe kahle
ngengonjwayelo nangendlela ukuthi vele lento eyenzakalayo bekuyinto abese beyifisa bona ngoba bese bebona ukuthi vele umntwana angeke besamthola. Kanti into esiyibukayo la kusho ukuthi uAbraham naye selisusile ithemba esivumelwaneni sakhe noNkulunkulu ababevumelene ngaso ngoba uNkulunkulu umthembise uAbraham esamkhipha ezweni lakubo lathi khona Abraham thumezweni lakini nasezihlotsheni zakho uyezweni engiyakukunika lona. Bese sezweni uNkulunkulu amnike lona uyamthembisa futhi ukuthi Abraham wena ngizokwandisa uyoba isizwe esikhulu. So ngoba manje unkosikazi sekhulumile engathi uAbraham siyawakhohlwa amazwi kaNkulunkulu selalela unkosikazi. Siyayithola indaba zabantu besifazane eziningi bazalwane banakho ukudidisa icebo likaNkulunkulu. Amen. Akugcini la ngoAbraham edidiswa uSara. Hallelujah. Amen. Siyamthola noAdam edidiswa uEva ensimini yase-Eden. Hallelujah. Bazalwane uHagari ke naye njengesigqilakazi akasacabanga ukuthi phela umkhwenyana womuntu le ngisomzini womuntu la. Uyavuma ngenxa yenceku abezelwe kuyona uyabona lo baba ukuthi hayi ubaba unamandla ubaba ukhethiwe uNkulunkulu. Kusho ukuthi phela kuphi ubaba azokwenza engakubuzanga uNkulunkulu futhi le ndaba ibuzwe uNkulunkulu kanti uAbraham akayanga uNkulunkulu uvumelene nomkakhe. uNkulunkulu balalele ke uyabezwa ukuthi la kunesivumelwano esikhona. Hallelujah. Lithi izwi laNkulunkulu uAbraham kwahamba uAbraham uNkulunkulu wayesegcwalisa lesasithembiso ayemthembise sona uAbraham. Hallelujah. uAbraham uthola ukuthi unkosikazi wakhe usekhulelwe njengokusho kwengelosi useyamthola naye umntwana uthola uIsaka. uIsaka uzofika after uIshmael. uIshmael uyena besaziwa ngokuthi uyifirstborn, uyena indlalifa kulomndeni ngoba uyena yedwa ingane ekhona kulomndeni. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi uNkulunkulu fezekisa icebo lakhe. uNkulunkulu akayele umuntu akawaqamba amanga. Kufanele afezekise icebo akushilo kuAbraham. Hallelujah. Amen. Mase fika sekuzalwa uIsaka yashintsha impilo la ekhaya. Uyaqala manje umama akasambuki uIshmael ngendlela kade embuka ngayo before engakazalwa uIsaka. Hallelujah. Sekukhona nokubheka ukuthi hayibo le ngane phela kusho ukuthi izodla ifa lomntanami. Le ngane lesigqilakazi isingaba nje kube inkosana yala ekhaya ingane yami zingahlaliseki kahle ngenxa yengane yesigqilakazi. Sekuvuka sibathane kumuntu wesifazane utshela uAbraham ukuthi hayibo amhambise phela manje uHagari isigqilakazi lesinale ngane yaso. Hallelujah. Akasanako ukucabanga ngobumnandi nenjabulo ababenayo kususwa ihlazo kubona ngokuthi bathole umntwana bona bengakaze bamthola umntwana. Hallelujah. Yazi bazalwane kuvuka izwi elashiwo uElizabeth ejabulela ukuthola umntwana. Ufunda lapho Luke 1:45 mangaphosisi athi uElizabeth yenze njalo inkosi emhlele yangibheka ngayo ukususa ihlazo lami kubantu. Hallelujah. Semhlazo noHagari isusa kuIsaka kanye noAbraham. Kodwa manje ngoba sebeneyabo injabulo sebeyamchitha noHagari. Hallelujah. Obatabulile yonke leminyaka. Hallelujah. Wabenza abantu, wabenza bahlonipheka. Hallelujah. Kodwa manje sebekhohliwe ngoba sebeneyabo injabulo. Kunjalo ke umuntu esephumelele. Hallelujah. Uyakhohlwa ukuthi wena umthathephi wambekaphi. Hallelujah. Mase kulumile uSara akathandabuzi uAbraham. Uvuka ekseni thatha isikhwama esinesinkwa gaxa ehlombe likaHagari uhlela nangengane umnika lesitsha samanzi imvabe ayinamanzi ukuthi hambani. Asimtholi ethi siyabonga osenzele kona, siyawubonga umusa wakho. Asitholi okumvuzo ngakho konke ukusacrifice kwakhe esacrificela nomndeni ukuthi igama lawo lime, igama lawo lihlonishwe. Akazuzi lutho uHagari naloko uyaphoxeka ukhikhwa ngaphandle uyalahlelwa uNkulunkulu othembekile ohamba noNkulunkulu. Ningasenzi njalo bafundisi bethu. Hallelujah. Amen. Ningasenzi njalo. Hallelujah. Izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu ngesikhathi uAbraham noSara benza isivumelwano uNkulunkulu wayelalele nje. Hallelujah. Amen.
Jesus. Bazalwane, ngicela singakayi nje kude ngisacela omunye nje avule lapha Izaga 11 angifundele u21 wakhona. Sizoqhubeka nendaba yethu. Hallelujah. Amen. Impela omubi akayekwa, kepha inzalo yabalungileyo iyakhululwa. Hallelujah. Amen. Isizwe laNkulunkulu ababi abayekwa. Amen. Kodwa inzalo elungileyo iyakhululwa. Hallelujah. Amen. Mubi uHagari kodwa uIshmayeli inzalo kaAbraham muhle uAbraham. Hallelujah. Amen. Isho njalo leli. Ababi abayekwa kodwa inzalo elungileyo iyakhululwa. Hallelujah. Amen. Izwi laNkulunkulu isikhombisa ngokusobala ukuthi noma ngabe wayemubi kangakanani uHagari esinqumeni asithathe ekutheni atholele ubaba uAbraham ingane, kodwa kuNkulunkulu ngoba lento yenzeke ngenxa yesivumelwano sika Abraham nomkakhe, uNkulunkulu uyangenelela bazalwane. Amen. Simbona uNkulunkulu engenelela. Uma uNkulunkulu engenelela la esehamba uHagari esendleleni saphela isinkwa bazalwane. Sinye sizwana ukuthi zazimbili umuntu ocebe njengoAbraham, isinye isinkwa nje sisodwa nemvaba nje yamanzi. Hallelujah eyodwa. uAbraham wayenakho konke bazalwane, engahlaba ngisho izinyane lemvu noma yini, enza umphako omningi ngokuthi bangadla bafike la befika khona, but ngoba wayesetholile yena ekufuna akasenandaba nohambo likaHagari noIshmayeli. Hallelujah. Kodwa izwi laNkulunkulu lithini? Lithi ababi abayekwa, inzalo yolungileyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yahlengwa. Hallelujah. uNkulunkulu uzokwenza imisebenzi yakhe ngoba angeke size sikwazi bazalwane noma ngabe sithanda kangakanani singahlukumeza senze yonke into, kodwa uNkulunkulu mayesenza ubungcweti bakhe kusuke ngasekho thina la singangena khona sishintshe khona izinto. Hallelujah. Amen. Umntwana yakhala amanzi asephelile, akasazi naye ukuthi uzomnika. Uyamthatha umntwana uHagari umbeka lapha esihlahleni ngaphansi kwesihlahla. Hallelujah. Amen. Enhlizweni yakhe ungathi useyaphazamiseka na ukukhala kwalengane, ungathi akasafisi amadle bakhe awasakhona ukumukela umsindo owenziwa ingane ekhalayo, ingane elambile. Hallelujah. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu uyasuka uHagari uyohlala kamamana, wenza ngathi wenzela ungamuzwa ngoba usekhala akasathuliseki. Hallelujah. Wesifazane akasenalutho bazalwane, anganikeza ingane yakhe umntwana wakhe kodwa akasakwazi ukubekezelela ukukhala kwakhe. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyezwe esezulwini ukukhala komntwana. Hallelujah. Mighty Jesus. uNkulunkulu uthumela ingelosi yakhe ukuthi ayibuze kuHagari ukuthi yini Hagari, ukhathazwa yini, ukhalelani? Hagari nayo uyakhala ngala, nomntwana uyabemeza ngala, umntwana ukhala kakhulu, noma ekhala uHagari ukhale yibabi inyembezi zakhe ngoba uyabuza ubuhlungu omntwana amthwale 9 months. Uyabazi nobumnandi bombusa aphuma kona emzini kaAbraham, kodwa manje uyithola eselonely, ehlane engesenamuntu ombhekile, uyithola eseyedwa, esentungaza, ehlenyuka, ehlane engazazi ukuthi uyapi, engazazi ukuthi uthathani, uhlanganisa nani. Hallelujah. uNkulunkulu akakulahli ngokuthi umubi. Amen. Wayemubi uHagari wenza futhi nesenzo sibi. Hallelujah. Kodwa wathwala umuntu olungileyo efanele uNkulunkulu amhlenge. Hallelujah. Ngaleyo ndlela uHagari kwayena manje uzothola ukuhlengwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi uphethe isibusiso esivela kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kuba wengathanda ukuthi uHagari athole umntwana, wengazivala isibeletho sikaHagari angamtholi umntwana. Hallelujah. Njengoba wayevala esikaSara. Hallelujah. Kodwa ngoba kwakufanele ukuthi abe khona uIshmayeli, uNkulunkulu wasivula isibeletho sikaHagari wathola umntwana. Hallelujah. uNkulunkulu uyambuza uHagari, khalelani? uNkulunkulu sekuzwile ukukhala, ngikuzwile ukukhala komntwana. Hallelujah. Ukukhala komntwana kuzwakala kuNkulunkulu. Hallelujah. Akuzwakali kubantu nje abangelutho, kodwa kuzwakala kuNkulunkulu qobo. Akukona ukuthi ngoba ingane yesigqilakazi
kuzoziwa nje abantukazana nabo abangelutho nabangenalutho njengonina, kodwa iyoziwa umdala wezinsuku. Haleluya. Uyanyakaza ehleli phezulu esihlalweni sakhe emazulwini. Siyashukuma isihlalo sobukhosi ngoba iyakhala ingane. Haleluya. uNkulunkulu ufana ngenelele njengoNkulunkulu. Haleluya. Ithi uNkulunkulu wathi Hagari, phakamisa amehlo ubheke, uzobona umthombo wamanzi ukhamanzi uphuzisa umntwana. Haleluya. uHagari uyaphakamisa amehlo akhe, uyawabona amanzi uyawakha uphuzisa umntwana. Ebazalwane webomama, ngalesikhathi uHagari ehlezi lapha, inhliziyo yami iyacwila, inhliziyo yami iba buhlungu. Ungathi ngiyambona uHagari ethi umntana mangifuni ukumbona efa, kodwa futhi angizoba ngasendaweni la ngimbone khona. Ngizothi ngimbona kodwa lokukhala kwakhe ngingakuzwa, ngoba ukukhala kwakhe sekuphazamisa ngisho ukuthula okukimi. Ungathi uHagari uthule, ufuna ipeace noNkulunkulu, ukuthi baba noma ngiwumxoshwa kubantu, kodwa wena uthe ezwini lakho abawumxoshwa emhlabeni ngeke baba baxoshwa kuwe. Senixoshiwe njalo but ngalesi sikhathi ngiyadinga. Ungathi uHagari umaintaina lokuthula. Uyabona lokuthula kwakuJesu Kristu. uJesu Kristu esemkhumbini, amaza ewuphusha umkhumbi, amaza esukugumbuqela umkhumbi. Indodana kaNkulunkulu ilele ngathi akwenzeki lutho. Haleluya. Bayakhathazeka abantu abanokuxokozela, bayakhathazeka abantu abanhliziyo zabo zingenakho ukuthula. Haleluya. Bayakhathazeka ukuthi sathi sifa wathula walala, ingoba ungaboni ukuthi kwenzakalani. Bakhuluma kumuntu wokuthula. uJesu umuntu wokuthula, unokuthula okuyena ngaphakathi okungekho ngaphandle. Lokho esothi masibuka sithi Nkosi yami akevethula, kanti awunakho ukuthula ngaphakathi. Bathi mabebuka bathi akevethuluma, kanti abakwazi ukuthula okukuwena ngaphakathi. Haleluya. Ngalesi sikhathi uHagari ehlezi laphayana, ungathi kunaloko ukuthula elithi izwi likaNkulunkulu, ukuthula okungaphakathi kithi. Ikona kufanele sikhiphe, sishaye ngakho izimo ezisivukelayo, maqede bese siyanqoba. Haleluya. Ngeke siyinqobe izimpi ngokukhuluma, ngeke siyinqobe izimpi ngokuhamba simisa abantu sibatshela ngeenkinga esinazo, kodwa ukuthula okuthina ngaphakathi uyakwazi ukuthulisa noma ngabe intaba engakanani, uyakwazi ukudiliza iwe phansi, maqede bese ngathi uthakwenzelanga lutho, zibe zenzekile izinto. Haleluya. Ukuthula kuJesu Kristu. Bathi walala Nkosi thina sibe sifa. Ukhathazwa yini Jesu nokuthula? Ixuku nemsindo nani into yenu nina abantu bangaphandle. Khathazekani ngomsindo wolwandle nezixhebhe eziwayo. Mina ngilele ngoba kunokuthula kumina ngaphakathi. Haleluya. Ilokhu ukuthula uHagari ngathi wayesekwenza laphayana, engafuni ukuzwa ukukhala kwengane yakhe, efuna ukuapply lokuthula esimeni abhekene naso, maqede kwenzeka izinto. Haleluya. uNkulunkulu wethu omuhle obonelelayo, akabheki imumva lethu ukuthi indaba yethu siyiqale kanjani, kodwa uNkulunkulu ubheka isiphetho ukuthi indaba yethu siyiphetha kanjani. Singangayiqali kahle indaba yethu, kodwa masiyiphetha kahle sizobe siyiphetha noNkulunkulu. Haleluya. My Jesus. Kuvuka elinye izwi elilapha abazalwane mangisakhuluma ngowesifazane, sikhuluma nomama ukuthi bomama emakhaya zameni ukwakha ukuthula, nemindeni yethu engenakho ukuthula. Even ingane zethu uqoba zinakho ukuthula. Okunalokho ngakhetha ukuthula wena mama, kodwa ingane ngeke izithule. Ayithule. Haleluya. Ongathi lokhu ukuthula okuthina uNkulunkulu akafake kugxile enhlizweni zethu ukuthula, ukuze sikwazi ukulwa izimpi ezisemakhaya ethu, ngoba angikwazi ukuthi ngabe ngimila nginezingane ngihlala nazo ekhaya. Haleluya. Izingane masayithe aziyenzi into aziyenzi, izingane mayithe zizobona, izingane zizobona. Haleluya. Mina fanele ngigcine ngithule, ngimaintain lokuthula kumina ngaphakathi. Haleluya. Because bazalwane khona enye into eyenzakalayo, wena ungabona ngathi ukuthi mhlawumbe izingane zethu ziyasihlula, kanti hayi bazalwane sesibaleka nomntwana. Umntwana akafuni umsindo, sibaleka nomntwana. Akubonakalelwa yikusasa lami ngento ezodlula. Haleluya. Ngento
ezenzeka amagugu alelizwe ngezinto uNkulunkulu ayivezile phambi kobuso bethu kodwa ezizodlula bese ngilahlekelwe ukuthula enginakho noNkulunkulu wami ngizothula ukhulume noNkuzi ugcine wena haleluya nganyama ngizothula noNkuzi hayi ngoba phela nifundile ingane zethu bazalwane ngizokutshela nokuthi akusona-ke lesasikhathi senu haleluya kusho iy'ngane zethu thina sihamba size sifike kule minyaka esikuyona siphila yingoba sibambe ukusho kogogo bethu abangasekho ngisho emhlabeni kodwa bashiya namazwi bashiya nodondolo esizozwa ngalo la kufanele singene khona esizozwa ngalo la iziziba sishona khona singayi ngakho sibambe izinto zakudala kodwa siphila ngazo manje haleluya Jesus yabheka laphayana umfunda uJoshua 2 izwi likhuluma ngowesifazane naye futhi indaba yakhe ayiqalanga kahle haleluya uRahabi le ekhuluma ngaye elithi izwi kaNkulunkulu wayengayiphethe kahle waye umuntu wesifazane nje ongayiphethe kahle aziwa nje kuba la kaEfu nje yaziwa nje ukuthi nja utholani imkhulu phila leyo mpilo nje uthanda abantu besilisa mawubona umuntu wesilisa eyongena kwakhe uyazi ukuthi vele uzeni mina ayikho enye into ezengayo haleluya iyenzeka-ke lento nakuRahabi bazalwane abantu bekwazi ngoba abantu bayalazi imumva lakho bayayazi abantu iphasti yakho futhi abantu bayabamba iphasti yakho bayahlala kwiphasti yakho abantu abakwazi nokubona noma usumuvile kwiphasti yakho haleluya lithi izwi laNkulunkulu mangabe zifika iy'nhloli zizohlola izwe haleluya uRahabi uyayingenisa iy'nhloli zikaJoshua kuyilalisa kwakhe base bebonile hayi ngoba khona losheshazini ababona amaXhosa haleluya bathi mabebona nje khona abesilisa abangena lapha hayi basuka bahamba bobikela inkosi yaseJerikho bathi hayi phela uRahabi usenza lezi adume ngazo khona amadoda angenile laphayana haleluya abantu ababona noma uNkulunkulu esevakashele kwakho esezoshintsha isimo sakho abantu bebambelela ukuthi uRahabi siyamazi uthola siyamazi ungasekho la uNkulunkulu esezoguqula izinto ngawe haleluya ethi izwi kaNkulunkulu wawafihla la uRahabi lamadoda amen wawafihla lamadoda wabona futhi okay bayafunwa-ke manje wabathatha wabathukusa wandlala umhlanga phezu kwabo wathi adlulile amadoda awekho la bagijima hamba befunana namadoda kanti uNkulunkulu sefikile ekhaya kaRahabi haleluya uNkulunkulu ufika ngey'ndlela ey'hlukene bazalwane ufika ngey'ndlela engafani indlela afika ngayo kwakho ngeke afike ngayo kwami haleluya indlela azuza ngayo akuyona indlela azuze ngayo mina haleluya uRahabi simthola ngelinye ilanga bazalwane lithi izwi kaNkulunkulu bathi sefanele kubulawa abantu ngenxa yomsebenzi uRahabi awenzile wakwazi ukuthi asindise umndeni wakhe owafundile nabantu sabulawa haleluya ngenxa yokuthi unezwi futhi ayelikhuluma uRahabi wayengathule nje akadekuthanga wafihla abantu wathule kodwa wayelokeshile ethi ngiyamsaba uNkulunkulu kaIsrayeli into ayenza koHogi noSihoni haleluya ngesikhathi uNkulunkulu ekhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe ebawelisa ulwandle olubomvu wathatha uHogi noSihoni ney'nkulungwane ngey'nkulungwane zezimpi zabo wayiphosa olwandle wabamukisa nolwandle yayimbusa uRahabi leyo nto amen haleluya okusho ukuthi ukwenza lazi ukukhuluma ayibazalwe ukukhuluma ukubeka izwi phezu kwesimo kuyayishintsha impilo haleluya wayaziwa ukuthi mubi kodwa kunento ayeyazi ngoNkulunkulu kaIsrayeli wayethi ngamsaba sesikhona endini yokukhonza endini yokukhonza uNkulunkulu ngabe uNkulunkulu siyamsaba yini noma senza noma yini asiyisaba haleluya kodwa lo wesifazane waziwa kabi wayethi ngamsaba uNkulunkulu kaIsrayeli wamukisa uOgi noSihoni leyo nto ingapheli ekhanda lakhe ukuthi hey lo uNkulunkulu labantu uyaphila uNkulunkulu labantu unzima haleluya uyena uNkulunkulu ayimsaba onke lamakhosi ayihlala nawo lapha eJerikho engenandaba na munye uNkulunkulu ayimsaba uNkulunkulu kaIsrayeli haleluya owenza imangaliso eyibonakalayo ngifuna ukuthi ke bazalwane uNkulunkulu akanandaba nekusasa nemumva lethu akanandaba nemumva lethu ukuthi indaba yethu siyiqale kanjani nokuthi waziwa kanjani nokuthi wenzeni uhlulekephi wawaphi haleluya
uNkulunkulu akanandaba nayo yonke lento kodwa uNkulunkulu ubheka isiphetho ukuthi indaba yakho iphetha kanjani. Haleluya. Singabi nankinga ke ekutheni siqale kanjani mhlawumbe sesibizwa nangamagama athize sibizwa ngawo ayikho inkinga lapho kodwa ngoba siqeda phakathi endlini kaNkulunkulu sizohlonipha uNkulunkulu qobo. uNkulunkulu ngezinto ezinkulu azosenzela zona ngoba izwi kaNkulunkulu lithini asisondele eduze kuNkulunkulu ukuze sizwe indaba zikaNkulunkulu and uNkulunkulu ngeke azakwazi ukusiza masihambela kude naye. Okubalekile ukuthi size yabona njengoba izwi likaNkulunkulu ukhulunywa ngalo la endlini iyona ndawo lefanele sihambele ukuze sithole ukusizakala sizoyisondeza kuNkulunkulu sizozwa imfihlo zikaNkulunkulu nezinto uNkulunkulu ayifisayo ngathi ngoba bazalwane angeke size sifane nabantu basezweni abangazange bamazi uNkulunkulu. Haleluya. Siyakhumbula ngelinye ilanga indoda uHezekiya lithi izwi uHezekiya wayesegula esokhupheni lokufa kodwa uHezekiya wakhuluma kuNkulunkulu wathi hayibo uNkulunkulu phela ukukhumbula ukuthi nami khona okuhle engakwenza. Haleluya. Ukufika kwethu la kuba khona sikuzwayo nesigcinayo ungasiza ngelinye ilanga lapho sesibhekene nezikhathi ezinzima nezinto mhlambe esingeke sikwazi ukuyinqobela zona ngokwethu simkhumbuze uNkulunkulu but if singenalo izwi kaNkulunkulu sothini kuNkulunkulu sothi lo uNkulunkulu abakhuluma ngaye akekho sisho yonke into kanti izwi laNkulunkulu alikho kithi ngoba uthini uNkulunkulu ezwini lakhe uthi uNkulunkulu ongenami umelene nami. Haleluya. Uma singalilondile izwi kaNkulunkulu athe yena liyisikhali esinganqoba ngalo zonke izinto ezisivukelayo athe yena leli izwi lakhe liwumhlahlandlela uze wathi kwenincwadi wathi thina siqheshulwe edwaleni thina siwuphiswe edwala. Fanele sazi ukuthi mawungekho endlini yenkonzo idwala liphelele kunophiso ongekho. Haleluya. Siqheshulwe edwaleni so masingekho idwala lizohlala lingaphelele uze kube nini idwala lingaphelele liphelelisiwe idwala ngenxa yethu. Haleluya. Ngenxa ukuthi sisananda sisehla sisenyuka sisabheka abanye uNkulunkulu abakhona kodwa uNkulunkulu athe ezwini lakhe izizwe zonke ziyokhothama kwelakhe igama ziyovuma ukuthi uJesu uyinkosi athi wonke amadolo analabo abamgwazayo abambulalayo ngelinye ilanga ayokhothama bona uNkulunkulu abasemhlabeni laba esibakhothamelayo nesibakhonzayo ngelinye ilanga ukuthi uNkulunkulu bona bayokhothama. Ithini into uma ukhothama noNkulunkulu wakho kade umkhonza. Haleluya. Ukhothama komunye uNkulunkulu ongazange wamazi. Hayi bazalwana singayibambezeli asihlalele emkhoneni kaNkulunkulu uNkulunkulu uzosiza. Haleluya. Amen. Yabonga bazalwane lokho uNkulunkulu akubekele enhlizweni nami kuse inkonzo yomama ukuthi bomama asihluleke sizamile kodwa sibekezelele ukuthi siyathula ngoba masithula siyawina. Haleluya. Kodwa masikhuluma siyafeyila. Haleluya. Akekho nje ongathi ukuthi mina ngama egcekeni ngamemeza kwadina mina yonke into zami zahamba kahle kodwa ukuthula okuthina kuyakwazi ukunqoba izimo ezivukayo phambi kwamehlo ethu nasemagcekeni even nabomakhelwane mawuvuka nomakhelwane ongezwani nabo ukuthula okuwena kumenza nomakhelwane azashintsha bona ukuthi lo muntu akayona lento engicabanga ukuthi uyiyona nale mpilo engiphikisayo nongathi akuyona itype yakhe akuyona indlela le athanda ukuphila ngayo. Ukuthula okuthina asi-apply kuzona zonke izimo ezisivukelayo sibe nokuthula kuthina ngaphakathi sizobona nezinto zethu zonke ziba nokuthula. Haleluya. Ongathi uNkulunkulu angabusisa ukufunda kwezwi lakhe manje phakathi. Amen.